Yabona lento ethi trust nobody ngokujwayelekile it's a motivation, but uma uthi uyayibheka it's more than motivation. Nami ngiyakutshela ngithi trust nobody. Yazi ngo-2014 ngake ngaphelelwa umsebenzi ngangikade ngilento ngihola mhla ka-25. So waphela kuthe ngo-2015 kuwumhla ka-25 kukhona umuzi okwakugayiwe ekhaya komunye ugaywa isiZulu komunye umuzi nje. Ngabiza umfana wakhona wathi naye angoqhamuka laphana kunento ekhona bazobe beyenza. So wengathanda ukuthi kube khona njengomuntu owubhuti nje futhi amazi. Ngathi ngifika nje igenge yayisigcwele. Ngathi mangifika nje kwaqhamuka omunye umfana esasikade sikhula naye kodwa mncane kunami wathi hey yini Thulani indaba ucanthi izi25 sezaphela i25 ayikhali imali manje la zidla udaka one time. Ngathula ngayicabanga lento lo mfana wayengasebenzi indawo futhi wayengaze sebenza indawo ngacabanga ukuthi hawu lo mfowethu lo futhi sasingakade sibe nancane yena akacabanga ukuthi ephumelele noma impilo yakhe iqhubekele phambili noma ethola umsebenzi kanti uhleze ecabangana nabantu abaphelele umsebenzi namanje usaphila ngeke ngimbuke nje ngithi mina hey lokho anginalo-ke kodwa iqhubu kodwa ngeke izize iphele leyanto leyana yabo angeke izize iphele ngayicabanga nje ukuthi akwanti engisho ukuthi nawe-ke ngoba uphila nje kuthiwa ngeke uzazi izitha zakho. You must be careful ukuthi ngisho ngathi umuntu nijwayelene kanjani noma uklozi kanjani, but you must be careful. Thank you. Angisho ukuthi xabanani nabantu enisondelene nabo kodwa ngithi nje trust nobody.